Alikho ibhulukwe lomuntu wesifazane bazalwane, lalelani, alikho ibhulukwe. Emkhathini asisebenzi ngento engabhalwanga eBhayibhelini. Besifike sishintshe into eseBhayibhelini. iBhayibheli lithi owesifazane akagqoke komuntu wesilisa. Bethina ingakho besiwakhulekela amabhulukwe besiwazi ukuthi siwadedela nesiqalekiso. Isiqalekiso sokuthi ibhulukwe vele livumelekile emntwini wesifazane neBhayibheli alilivumanga. Bese sithi yenza Nkosi ukuthi amabhulukwe bawagqoke kakhulu ukuze bangabonani nombuso wezulu. Sadlula bazalwane kwathi wozake ngikukhombise kwezinye indawo lapha. Amen. Kwathi umama sihamba bazalwane indawo bazalwane engachaze kodwa futhi kuyashesheka ngoba usungasahambi ngeenyawo zakho sikhona lento eyikheshi ekuthathayo ngoba usuhamba ngomzimba omusha. Alibonke igama likaJesu. Athi uma ngifika lapha indawo yokuqala webazalwane, haleluya, ngafika bazalwane ngafica besifazane abancane abakhulile begqoka amabhrukwe. Alibonke igama likaJesu. Sebenqunu bazalwane amabhulukwe angezansi. Sewubona ubuzo ubone umuntu wesifazane ukuthi kanjani. Cabanga umuntu wesifazane sebezindimbane lapho bazalwane. Ngathi izinto efike iphoswe nje iphushelwe phakathi. Alibonke igama likaJesu. Phansi bazalwane sekungamanzi zinyembezi anukayo aphenduke into egobhozayo enukayo. Bayakhala bazalwane. Isililo makuvulwa nje kuthiwa xi bafuna ukuphuma. Bayakhala akekho balamlelayo. Alibonke igama likaJesu. Bayakhala bazalwane, bayamemeza. Akekho nophuzisa amanzi. Uyabona ukuthi bomile sebekhale baze boma amabhruka wasangeni. Ngibuze ngithi mina kwenze njani lapha. Athi-ke laba bebethanda amabhrukwe. Angitshene bazalwane ngezwi lenkosi. Athi incwadi kaDuteronomy 22:5 athi owesifazane akangagqoki okwendoda nendoda mayingagqoki okwesifazane. Alibonke igama lenkosi. Athi-ke bazalwane owenza lokhu isinengiso kuNkulunkulu. Kusho ukuthi ibhulukwe akulona isinengiso bazalwane, kodwa wena owenza lokho ngomzimba wakho uyisinengiso kuNkulunkulu. Alibonke igama likaJesu. Bayakhala baphakamisa izandla bafuna usizo. Athi uyababona lapha bazohlala 100,000 years. Athi usuku lilodwa luzinkulungwane kubo inhlungu abayizwayo. Haleluya bazalwane. Hawu ngimangale ukuthi yini ngilethwe lapha bese ngithi mina hayi ingani uma yeshona umuntu simfakela ilokwe thina ngoba ngangumkhokheli waseZayoni bazalwane. Intombazane mayishone la dingena bhluwe sasihamba siyothenga ipitikoti sithenga ilokwe sigqokise. Athi lalela uma isefile kusuke sekuvaliwe amarekhodi akhe. Irekhodi lomuntu usebenze ephila suke nje ifayila lakhe selivaliwe. Alibonke igama likaJesu. Athi-ke uma ngabe nje efenala ibhluwe lakhe muye-ke nala isekho into ongayishintsha. Haleluya webazalwane. Ngiyabona bazalwane ukuthi ngangifanele koqala kubona ngiyosha ngoba abantwana bami ngokomthetho kababa ubaba uyisizulu wayeshilo wathi ibhluwe angilifuni mina ekhaya. Ngamshintsha bazalwane ngathi baba bafunda nabelungu kuney'nsuku zamabhluwe ngabakhulisa ngawo bencane bazalwane baqhubeka nawo sathi sobayekisa mase bebadala. Kwasho ukuthi bazalwane ingene lento esiyitshalile ngoba into uyitshala isuka enganeni. Alibonke igama likaJesu. Akuselula ukubayekisa ngoba phela siyabafanela. Amen. Ngamshintshisa ubaba umthetho ekhaya wagcina bazalwane ushintshile umthetho. Ngiyakhumbula bazalwane ukuthi noma besedrobheni kumele begibele kuyena uma befaka amabhrukwe angitshele eceleni athi angithandi bazogibela. Alibonke igama likaJesu. Kodwa ngingezwa mina mama nginenkani yokuthi nami ngifuna ukuthi ngiphile impilo efana nabanye. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Ngimshintshisile ubaba umthetho ekhaya. Kusho ukuthi kwakufanele bazalwane ngingene nami lapho ngiyosha ngoba abantwana babe ngenacala mina engangikhipha imali ngibathengela. Alibonke igama likaJesu. Yadlula bazalwane. Inkosi kimi ensukwini ike yangembulela. Uma ngimbulela inkosi ngibona kwenzeka uhlwitho. Ngisabhekile bethathwa bahamba abantu ngikhathazekile emoyeni wami. Ngabona owesifazane eceleni kwami emile nabanye bebekade bemina kodwa owami uveza kakhulu waba munye. Ngambona egqoka i-tight uyazama le tight uyikhipha uyazama le tight ubona uyazabalaza ayiphumi tight uyakhipha i-tight ayiphumi tight bayanyuka baye. Uma ngisale ngikhathazekile manje ngithi kungani ngisale kanjani? La selithi izwi kimi lalela.
okwamanje idlusa lo mlayezo. Akekho uyibona inkosi wesifazane ofaka ngathi ni-tight ngoba i-tight yibhulukwe, i-tight yibhulukwe. Kusanabantu kufanele bayihlambulule ngamabhulukwe, ngama-tight. I-tight lento egqokwa abantu besifazane ngaphansi abahamba ngayo kulezi insuku. I-tight phambi kwaNkulunkulu isenengiso. Khiphani lezi zinto bantu besifazane enifakayo ezingamabhulukwe kanye namaphijama eniwagqokayo bantu besifazane. Ibhulukwe into enemlenze emibili, ibhulukwe. Leyo nto noma ingaba nombala opinki, ibhulukwe. Ngoba usathane ingqondo yethu uyenze ithatheke nje ngento elula. Ngombala nje engqondweni yakho umzalwane kubhadle kahle ekhanda umzalwane, usekahle enhloko. Ngombala nje ubona umbala ngathi ophephuli sothi lokho impahla besifazane. Kanti siyameqala usathane bazona, siyamqabuka yena masameshwama usathane na. Usathane iqile kudala, usathi masikhuluma ngosathane. Alikho ibhulukwe lomuntu wesifazane bazalwane, lalelani alikho. Khiphani lezi zinto. Abazalwane baqala umkhuba emibi, bafunza izingane zabo, bafundisa izingane zabo zamantombazane begqokisa ngathi namabhuluku zincane. Niyatshala bazalwane, khiphani lezi zinto kubantwana benu. Nitshala imbewu embi kaSathane. Ayikho lento yebhuluku umuntu wesifazane, isenengiso phambi kwaNkulunkulu. Ingakho izwi lithi owesifazane makangagqokisi owesilisa, nowesilisa makangagqoka owesifazane. Ngoba phambi kwaNkulunkulu nje kuyisenengiso. Akasekho phakathi kwethu oyoyilandulela ngosuku lokugcina. Nobody can have an excuse on the last day anymore. Akekho phakathi kwethu oyoshatha uNkosi bengingazi. Nobody will be able to say, but Lord, I didn't know. Ngoba uneBhayibheli, uyafunda iBhayibheli. Because you read the Bible. Uthi ngaphezulu kweBhayibheli uNkulunkulu ukuthumelela umuntu obuya khona ukuba kutshene ukuthi kunjani lapho uya khona. But not only that, God has sent somebody now to tell you what it's like on the other side. Angazi ukuthi ngosuku lokugcina uyophendula uthini phambi kwakhe uNkulunkulu. What will you say before God on that day? Uyothi ukuze uphile lempilo oyiphilayo ngasizathu sini na. What if he asked you, why did you live such a life? Usisi umuntu ozwala amazwi awenze. Blessed is the person that hears these words and does them. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Oh our God, you love us. Ngoba wena Nkosi usitshena amaqiniso sisaphila kuwo lo Because mhlaba. Lord, you tell us truths while we are still on this side of the grave, while we still live.